Sakho sami nalo nanku sibambele phezulu, sacishe sakwazana nalo mfana. Mana uyabaleka, yogcina amazwi nkusenkosi, nithi mana musubaleka, yogcina amazwi akho. Uthi wo inkunzi uqamba mama, uyinkunzi lengakini. Uthi wo umshashi, umshashi kangakini, sibangana phezulu, sacishe sakwazana nalo mfana. Mina yena wovuko lwinyama nje, mina yena elanginsimbi ayikho mina yena elanginsimbi ayikho mina yena inkunzi, inkunzi ayikhawezile, mina yena inkunzi olo, inkunzi ayikhawezile. Oh, oh. Sisho kanjalo ziyathandela imnyama lakho idlala ngasasa la wena ntaba kayethu. Yile sigoma sibhongo umlilo omnyama umlilo umlilo dula sanibona musa. Yile luthule nyatha mnyama hlala ngaphesheya kokulozi nobamba mhlaba msumsele iqatha la sezimoni ophela woxa. Yazi unohleka ngathi uzovezela umhlathi izinyo kade ngibulawa injabulo nje. Yeah, amazwi kathuthana umfowethu mayisho kanje. Sengishaphela usandla senkawu bonke nofela unyawo zimankasa zimankasa nesebandla sonke umsingane ehlobo ingwe baba nabana bathe bayilwa mabala. Wathi wadlala nje mshana umntakadadewethu babheke kuyobheka ukuni icebo ungafiki nabo vele umoya wakhona la emculweni so awish. Awu yeshe babhemi nakhu ngisho ngikhohlwa ngisangikhumbuza. Sibangani mina nawe? Namakhehla amabili khema sengekinile manje. Yini enza ukuthi nihambe ningivalela kuyo yonke imicimbi lena? Angisho nanifuna ukungidlalisa kulabo MC bena abaphuphile. Nithi angidlale khona emcimbini yenu egcwele udaba. Yes, ngigcoka mina. Ngize ngiyenze yonke le. Ngisho ngoba njalo uma ngishaya ingoma yami emnandi bangibuka banginyambalase njengomfazi waliwe esithenjini kazi ngangenzi. Washo umfana omncane udlala sebenzile umfana kakhumala phansi kwela sengumntana ngixosha khona udlala kanjalo nje mfana kaZuma babheke ubheke abantu abalikhona ongxathi ngosizo. Ngeke wenze lutho. Wayesehleka nje uThabo umfana kaNdlovu umlande phansi kwela semdletsheni wasethi oh mshana akukho nami engingakho. Ye ngachazwa amazwi ekhehla lami udlala bedebethe ngalamasapha asibhamoza ukuthi mhlawumbe uyophela amayithi kimi. Ngoba yeka nje mshana abantu abanomona vele umona udalela ezweni futhi azikho nkothi imoto emndeni ukuthi ihamba. Wayesehleka nje isiqopho senkaba enkulu emdaka umalume uhulumeni wasethi hayi vele eqhathwe emdletsheni uyayibona nje. Uyokhumbula wena wawusukhona ngomnyaka wama-90s ukuthi ifike yaqhatha eshaya moya ke la ubephinda ukuqededengene entabeni zakubo phansi enkangala emdletsheni. Yikho-ke lapho la idabuka khona mntama msungazonda nje uma uzonda mina nginona. Zonke lezi zitshela mina uphakela amavukane ngengoma maqeda emzolo. Yimi umkhathelo njalo ezimnyama zamakhalile ey'qothuka inkulu maqeda zimnyankolozi. Vuka ekuseni ndoda uyocela uxolo hamba uyoqeda le nto wayenza ukuthi umqede nomntakamama singacabene. Uyekothetha uyihlo mfana umcaphuna ngoba eshisa wathi hayi uyophuka nteli lenene nombona uyoshona ngoba la ngizothusa ngisho amafoni lezi nsuku seyidosile. Uyinkunzi thuthane mfowethu ngoba uyithinte ngapha phinde uyithinte ngapha qedwa nje emaphepheni. Dunyiswa wuye lo siduma ngaba. Hayi mama ngiyakhuza nje waphela uhambile waxolisa waxolisa nje kwabakwethu. Wathi hayi abakhuze lo mfana wenu ulibhova lenu lisiluma noma singasenzeli. Hayi akhuzeke phela manje. Kanti hawe nkunzi indaba ila. Akhe sisanga. Uthe ufika kule ngoma nathi uphethe emdletsheni usuqamba hlaza mama. Yes. Man sis. Ashela, avuka lo, ashela, avuka lo. Ashela ubheka kafikile. Wami ufika ushayeka. Hayi mfana bami, angisezusho lutho mina thina nje. Ihlale yasaginqika nesitulo yaqathuka bheka phezulu itshabu majongosi umfonsi. Siyamshapela isixhobo samatshitshi namajongosi intombi ephuza lo mthombo zonke ziyokuthola umele. Isiphithiphithi sentombi emhlophe yabaleka emzini wona kuyiphathele kubonakala besebesoka amablesa beyisu. Wayesehleka nje ubonga umfo kaMfeka wathi ayi mina kukho engingabuye ngikhulume. Zonke lazitshela mina unyazi kasangizabona namagoda ekhanda ligqisa ngamazinyo asemayini wathi umkhwekazi wathi lomfana uthi uyolobola lapha masegqisa ngamazinyo asemayini ngase ngihlangana ngathi hehe. Wazona wona sondile wakhona ngamazinyo agcwele udaka sengathi into enhle lento yethu. Wathi ngithele khona labo zibekhale ngomlolozelo. Ufike isingisi noma ufike isibunu, zokushaya ikhanda lephimbi. Ithuthane mfowandlovu siyongigezela nami ikhanda wafela ligezwa khona la ekhaya. Wonke umasikandi ufike ufike eshaya ikhanda. Let me